Ngelinye ilanga uyomkhumbula. Uyabo kwamanje usabuka kumnandi nje mhlawumbe ubona ukuthi le nto oyenzayo isitayela. Mhlawumbe utshela ukuthi uchomela thina mhlawumbe Ayikho into engiyichomayo Cha. futhi ngiyaxolisa Ngendlela ukungena owenza bantu ngayo. khuluma. Ikhona enye ingane la ekhaya iyahamba izibuya ebusuku akukhulunywa nayo imina oyinkinga la ekhaya. Akakaze Imina ahamba futhi abuye inkinga. ebusuku. Uhamba Uyahamba ebusuku wenza esikoleni noma yini abuye. ukuthi akayenze Wena mina njengoba ngimdala kusasa kodwa ngolwesihlanu nje akangiboni. ngiyakugcina ngoze ngikubone umsombuluko ngoba usuhlule. Uhlule. Kodwa ugogo lo Uhlule. mdala nawe and uma kama Buka wakho. ngoba ungiphendula ngisho Nawe phambi gogo kwabantu cha kungcono bokuhamba. ukuthi uziphatha ngokufana siyingane awukwazi Mina ukuziphatha ngithanda ngokufana. lonke. Awusithandi Wena wasuke Nangu wathi amphila enza yonke into ayithandayo la ekhaya kenziwa Nami lutho. Mina ngiyamthanda, manje ayikho ogijima into ubiza eceleni. labameli bakho Njengoba nibona-ke ukuthi angazi nami noma ufuna ukuthi sengizoshawa ithukwe le mina khathi, noma kushoda ukuthi ngishawe angazi. ngempama. Manje Njengoba sisi njengoba ngiphendula echaza kangaka nje ugogo ingane. ukuthi Shoda ukuthi into nje into ngishawe angayithandi ngempama. ugogo ile yokuthi i-boyfriend yakho izenzele la ekhaya. Mhlawumbe themba ukuthi uyakwazi lokho ugogo usekwakukhulu. I-boyfriend yami ayingeni mina la ekhaya imali emgaqweni. Iyangena, ngithi Ayi, ngikushayela la ayingeni phambi mina. komnyango, angithi Ayingeni. ngikushayela le mnyango. Okokuqala wangivumela Phambi gogo ngoba Angikaze ngize sengiphiphile ngivume. wathi noma ingeza lami Angikaze izongibheka nje kube ngize ngathi ayingishwayi. angamthandi nosikhotheni. Ayingishwayi Ngibuke nje. kahle, angamthandi nje nosikhotheni mina la. And Wena wamthatha wazomfaka la. Wena ngizomazisa kusengafela ngoba iy'ngane usumbona zami, uyashe uzobuyisa kusho ngathi ngami abonakele ngitshele usomeke wahamba musuyaqala. Ngiyanibona inje Kanti Nize njengoba sesi niyibone. uthi uzomazisa nje futhi Ngizomazisa bhuti. usabisa ugogo ngendoda yakho. Angimsabisi Pho manje ngiyamtshela wena? ingoba ugogo angimazi ukuthi ngizombiza Ingakho-ke ngithini, ugogo kuthiwa angimazi. ngibize laba Uyixoki, bey'ntatheli ixoki ngoba oshaya ngifuna uphume ngapha ephepheni nangapha. kwazi ukuthi khona ugogo ohluphekayo ohlushwa umzukulu. Ngifuna uphume emaphepheni. Ayikho-ke Khona inkinga gogo bekuzongenelelwa. enzokwenzayo enzokwenzayo sibone ukuthi uzophumelela yini. Okay. Ngizophumelela. Okay, Ngoba yazi sekufike labafana nje khona abanye abezayo kusasa. Wena ngizolonga ikukhipha nje emaphepheni. Uyazi Ngcono ngoba kona nawo umuzi wakho lo muzi kama. Wambulalela ngoba Awuthathaphi ufuna ngoba ukuthi ufuna ngawakhelwa ukubona indoda umuzi. yami lo muzi. Ngawakhelwa Iphi indoda indoda aqale yami. wabulala indoda yakho yabona usemva lokho obulala umama. Ngiyamuzwa ukuthi uthi mina ngiyabulala. Kodwa sekuyiyona lento Ngiyamuzwa ekhulumayo, kahle. umuntu omdala. Sengi-right bobhuti ngicela nihambe nani la ekhaya umuzi Ngeke wami baze ngicela bahambe. ningihambele kwanyini sengi-right. Wowami lo muzi. Nawe futhi Owami. ngizohamba ngibuyele kwindoda yami Owami. usale nomzukulu wakho la Owami. ngibuka ukuthi ngizophila Hayi isikhathi bandla, esingakanani. ujahe koni kokipita nidla idakamizwa. Angithi Alutho ujahe zona siyayithengela indoda nayo imali yakho futhi mina ngithatha imali yakho. Cha Hayi ukhohlakele. gogo. Hayi bo, ngiyacela ukuyizwa-ke le Cha nto. ukhohlakele. Ngifuna nikwazi Hayibo. ukuthi imali yami empesheni Wena idliwa bhutile yile njengoba ngane. uthi ngikhohlakele Ngihlukumezeka usukukhona yini? kabi. Cha lento oyikhuluma umuntu omdala ngeke akhulume mama. Amanga lawa awashoyo Hey, akawaqali, akawaqali Ingathi ngiyakwazi. ku-2000 uthenge i-10 kg yempuphu ne-rice kuphela Akukho ukudla engenasishebo. la endlini, Hayi akukho ukudla. bo. Awuyithuma ingane yakho leyo umzukulu wakho loyo ngithi nidla nayo imali. Mina Ngitho- ngithanda usushwele mina. Musa Ngeke ukudlala. ngingakufaki futhi akwena uzophuma la ngiyohlala la Izwani, endlini. izwani, izwani. Ungena vele endabeni zabantu abadala, khuluma ngegama lakho khulunywa Hayi nawe. nayo nayo uyayidinga i-protection order. Yebo, Bobabili nje. yebo, yena Sobona-ke Yebo. yena ukuthi Ehhe. ufundaphi. Yena Sobona, uthi uthi khuluma wena. uyakuthreatenisha la ekhaya. Yes. Ngoba iy'nkulumo zakho uyezwa ukuthi Ufuna kulalelwe yena, ufuna sizwe ngaye ngisho angabuya Manje gogo umuzi walo kumele nilalele Ngisukume mina, mina vele ngihambe umuzi wami ngiyovulela kumele yena. nilalele mina. Ebekade lapho la kade ekhona emathaveni, mina ngivuka ebusuku. Ebusuku. Gogo ngisho ubusha bami wena mina ngangilaphi bokwakho ubusha. Ngangilaphi mina? Wawutshela uba wena ngey'khathi zakho nakho bese ngihamba mina usuba nomoya. Uyazenzela. Hayi bo kahle phuma mina gogo mina Angiyazi, phuma. angiyazi Yini ofuna ngikwenzele yona?